Let's get indaba zo1KZNTV ifundelo samkiliswa kaNqulunga ngikubingelele imbukeli yasikubhekele ihamba phambili osungula namhlanje. Ingase ke ibhekane nesiphakamiso sokungabethembi ubuholi Eyakwadukuza sigubheke iminyaka engama-30 isikole sasungulwa kanti ke inhlangano yabafundisi ukhulekele ukubhala okuphephile kwezivivinyo sikaMatikiletsheni. Ingase ke ibhekane nokuvotela ungabethembi ubuholi Meya kaMasipala wakwaDukuza lokhu kulandele ukukhuluma iqembu le-ANC KwaZulu-Natal umafika Mndebele ekhuluma neze kulezi ndaba Mndebele uveze ukuthi iqembu liyaleli ulindile ngihanka ukuba ame asule kungenjalo ke bazovumela amakhansela kulomasipala afake isiphakamiso sokuvotela ungabethembi ubuholi bakhe. Ingase ifakelwe isiphakamiso sokungabethembi ubuholi ngabe iqembu layo imeya kaMasipala wakwaDukuza uma egcina ngokugoloza ukwesula esikhundleni. Deployment and Mabekuyo they serve at the BS of the ANC. The ANC ebathumayo futhi ANC ezokuqisa ukubathunywa kwakhe. Kusuke ngawona amathuma emsebenzi. Kodwa kusuke sijuthiwe ukuyosebenzela umphakathi. Ngakho ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi ukuhlala silalele umbutho. Kuvele ukuthi okudonselele meya amanzi ngomsele ukuba nesinxushunxushu eziningi kulomasipala nokuthe uma iqembu libhunga ngazo kwavela ukuthi ke iningi lazo zilele ehhovisi lemeya nokholeleke ekutheni kungabi nozinzo kanti isinqumo sokuba yehle esikhundleni sabe sesithathwa emhlanganweni wesigungu esiphezulu seqembu. Lemeya kayulalelanga lo mlayelo weqembu ukunalokho yabhalela unobhala we-ANC kuzwelonke imnxusa ke ukuba angenelele kanti ibiqhubeka nokubonakala emcimbini eyahlukene. Umndebele uvezeke ukuthi kuzobanjwa inhlolo khona maduze ukuthola ke ozovala isikhundla sayo. Ubuholi be-ANC kuzwelonke uzo-interviewa wonke amakhansela akaDukuza ane-post-matric qualification bese kuthi kubo labo ozokwenza kahle kuma-interview kuyobe esethunyelwa kwi-PEC njengesinqumo. I-PEC yobe isithatha-ke isinqumo. Esithangameni nabezindaba ungqongqoshe womnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni udalule ukuthi ke sebebhalele usomlomo kulomasipala ukufuna izincazelo ngokwenzekayo. Sicoshe umbiko ukuthi umeya akekho nephini likameya alikho. Ngakho ke sengimbhalele usomlomo womkhandlu ukuthi anginike umbiko ngoba uma kunjalo umeya engekho nephini lakhe lingekho kubeka engozini ukuphathwa kwamasipala ikakhulukazi amakomiti ezimali nekomiti eliyisigungu esilawula umasipala. Imizamo yokuthola lemeya kayiphumelelanga njengoba ke imisiwe ukwenza izinto zeqembu. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kubonga ke iqhaza lomphakathi isikole samabanga aphansi sigubha iminyaka yama-30 indlela yabasha primary school iqeda ke iminyaka yama-30 yavulwa amasango kanti ke kwezinye zesihambile bezikhona kubala ilunga leParliament okuzwele uDkt Zweli Mkhize ongokudabuka iWILLOWFONTEIN lapho kuzenze khona lesi sikole. Mkhize uthi ke ngomunye abantu bokuqala ukufunda abagogode kule ndawo uthi ke kwakhiwa kwalezi ikole esesikhona kwaba ke izithukuthuku zomphakathi ezalwa zaze zanqoba. Ilunga leParliament nophinde abe ngusihlalo wekomiti lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli uDkt Zweli Mkhize uthi isikole indlela yabasha primary yaqala ngamagumbi amabili odaka kuphela. Mkhize usho kanje ngesikhathi ehambele umgubho weminyaka yama-30 saba khona lesikole. Ngikhula isikole lapha kwakuyizindlu ezimbili ngoba nje amakolosana nje amabili akhiwe ngodaka ebhandwa abantu abendawo bidlika kodwa safunda khona kunemaklasi awu4 agcina standard 4 kwasuka lapho kwasikuyongena endlini yomlungu wayephethe iplaza mayithutha sangena lapho sakhiwa lapho isikole. Mase sikhula ngokwanda kwabantu sagcwala ke manje ingane kwasekudinga ukuthi ke kuzofuna indawo ukuthi kwakhiwe izikole ezintsha. Mkhize uthi umphakathi walwa ufuna kwakhiwe izikole endaweni. Kwasuka umphakathi ke la wasusa umzabalazo omkhulu ukuthi lapha endaweni nje yaseWILLOWFONTEIN kufuneka izikole ezu4 kodwa ezinye komakhelwane lapho WILLOWFONTEIN kufuneka ezinye izikole ngoba abantu baningi kakhulu. Manje ke umnyango ke kwase uphoqeka ukuthi ushifte izikole uzisusela zazokwakhiwa khona uzilethela ngoba umphakathi wahamba wayahlala lapha emnyangweni kwakhulunywa
kwabona ukuthi ikole zingenzeki wasuma umphakathi waqala amamashi kwakuphuma izalukwazi amakhehla ingane obaba omama kukhulunywa le ndaba kanti uveze ukuthi uyaziqhenya ngokuphumelela ebe efunde kule ndaba. Mina ngiqala la ngisemncane ngangokuqala ukuthi ngithola umatric kuyo yonke indawo. Saba cishe futhi kokuqala wathola i-degree and then kwakodwa babe khona abanye babe nayo ama-diploma nursing and teachers diplomas kanjalo. Namhlanje abantu abanama-degrees la endaweni ukwazi ukubabala, abantu abanama-diploma ukwazi ukubabala. Uthisha Nhloko walesikole uthi banxusa abazali ukuba balethe abantwana bezofunda. Isikole sikhona njengoba usibona ama-class maningi it's fully equipped. Kodwa ke siyashoda kakhulu ngabantwana. Abantwana ibona esinabo bayidlanzana. Ikhona umunqa la isifisa ukuthi sengathi singakhula khona. Kodwa nje ngokusebenza ngokuyibheka kwethu nomnyango ukusibheka kwawo. Sabantu abahamba kahle kakhulu. Kanti nesigungu esilawula lesikole naso sihambe emazweni athisha omkhulu sathi abazali babalethe abantwana bezofunda. Ikhona yona improvement ekhona kulesi sikole. Inkinga yethu ukuthi bengathi nje izingane zingathi ukwanda kakhulu because izingane ziyaphuma. Kodwa siyathemba mhlawumbe ngeminyakeni ezayo zizobuya zonke izingane zibone ukuthi inesidingo sakulesikole sasendaweni sibuye izofunda laziye ukuthathwa izikole zangaphandle. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Eyakwadukuza.Udkt. WILLOWFONTEIN eMgungundlovu. Inhlangano abafundisi iDamasa isingathe komkhuleko ngenhloso okukhulekela izivivinyo zokuphela konyaka eziphephile kanjalo nabafundi bengaphazamiseki. Ekhuluma nethimba lezindaba uhlalo walenhlangano uJohan Ndlovu uthi ke bafisa ukuthi engabibikho ukuphazamiseka kwabafundi ngalesi sikhathi esibalekile kangaka. Lo mkhuleko kobuhlanganisa abafundi abasuka kwisikole esemhlathuze kanti ke ububanjelo holo eNgwelezane. Sekusele izinsuku ezingaphansi kwezinhlanu ngaphambi kokuba kuqale ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka zikamatikuletsheni. Inhlangano yabefundisi kuleli iDamasa isingathe umkhuleko eNgwelezane nophanjelo lwezikole ezingaphansi komasipala umhlathuze ngenhloso yokukhulekela izivivinyo zokuphela konyaka eziphephile. Size lapha kuzokhuleka sizokhulekela ukuba isimo sezulu ngesikhathi sama-exam sibe kahle ukuze kungabikho ukuphazamiseka kokuhamba kwamaphepha ezikoleni noma esebuya yonke into nje ihambe ngendlela efanele. Sizokhulekela futhi nabazali babasupport izingane ngesikhathi sokuhlolwa kwazo. Sikhulekele futhi nothisha ukuba ngesikhathi sokuhlolwa kwezingane nabo babe nethemba lokuthi lokho abakufundisile izingane izokukhumbula ngesikhathi ama-exam ziphase zonke ngamalengiso. Abafundi besikole ezahlukene bebe ingxenye lomkhuleko kanti nabo bathi umkhuleko uzobalekelela kakhulu njengoba sebekulindele nokuqala ukubhala izivivinyo zabo. Njengoba ngenza imatric sesobhala ama-final examination, to be honest nje othisha bakwenze konke njengamanje kulele ekuthini ukuthi njengamanje sidlala kanjani ama-cards ethu and engingakusho ukuthi kubalekile ukuthi yonke into yenzayo ubiza uNkulunkulu. Njengoba sihlangene namhlanje sizodumisa uNkulunkulu, sizomcela futhi ukuthi asiguide kuzo zonke izinto esingase zisiphazamise okungaba inkinga esibhekana nazo emndenini, endaweni noma inkinga ngakuvelela wena ngesingawe ngaba ukugula. Angikho ready ngaleyo ndlela kodwa yonke into ngicabanga ukuthi izolunga. Njengoba sizile lana sizothandaza sizocela kahle amandla kuNkulunkulu ukuthi asinikeze amandla ukuthi sikwazi ukuqhubeka sifunde sibhale ivivinyo zethu siqede yonke into ibe yinhle. Ngiyathemba nje njengoba ngizelana lo moya enginawo ungafundi ukulala makumele ngifunde ukuthi ngiphele nabantu ngiphele nabangani yonke leyo nto kuphela. Ngizocela nje kuNkulunkulu ukuthi angisize angihlenge ukuthi ngenze lento kumele ngiyenze ukuze ngiphumelele ngithola ama-results amahle umndeni wami ujabule nami ngijabule. Ukubalekwa le prayer ukuthi izosibugquzela ukuthi sibe ready for ama-final examinations ethu njengo-matric. Futhi ke bawusinikeza nama-study tips esingasebenzisa ukuze sibe ready for embarking the journey of writing our final examinations. Mina nje ngokwami I'm really ready for ama-exams. Kade nje ngaqala uprepare for the final examinations because it's my first time nje ngi-embark kule journey le futhi isikole sethu relies too much on us ukuthi push this 100% pass rate that is expected. Kanjalo nehhovisi lomnyango wezemfundo kwisifunda iKing Cetshwayo
liwutuse kakhulu umkhuleko njengoba sesibheke emasumpeni. Sikhulekele ukuphepha kuqala nje kwabantwana, ukuphepha kwazobe bethutha amaphepha, the chief invigilators from the nodal points to the examination centers. Sikhulekela ukuphepha kwama monitors who will be visiting all the schools, who will be writing matric eyo monitor examination. Sikhulekele i-anxiety kubantwana bethu ukuthi abangabi nayo this anxiety eba affectayo, kodwa nje babe calm, bakwazi ukubhekana nama challenges abazobe bebhekene nawo besazophendula amaphepha abo abazobe bewabhala ukuvivinywa kokugcina kuka 2024. Abefundisi bamabandla ahlukene bebeyingxenye lomkhuleko kanjalo namalunga omphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Sithi hulukuqe itolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlokwane kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Ingase ke ibhekane nesiphakamiso sokungabethembu ubuholibayi Eyakwadukuza sigubheke iminyaka engama-30 isikole sasungulwa kanti inhlangano yabafundisi ukhulekele ukubhala okuphephile kwezivivinyo sikamatikuletsheni. Akusenze ukuzatshala ngaphambi kokuthi abafundi bakamatikuletsheni bebhale izivivinyo zabo zokuphela konyaka njengoba kulindeleke bebhale iphepha lesingisi kanye lesibhuno ngomsombuluko mhla zingama-21 kuMfumfu. Udokotela Khangelani Sibiya odumeke ngelika dokotela wezibalo eRichards Bay uthi ke okubalekile ukuthi abafundi behlise umoya ongabasebenzelanga ngaphambilini bakushintshe besebenzise lokho okubasebenzela kangcono. Zinhlanu kuphela ke izinsuku ezisele ngaphambi kokuthi ke abafundwana bakamatikuletsheni beqale izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Udokotela Khangelani Sibiya we-WTS ukuthisha wezibalo wesineze science eRichards Bay ugqugquzeleka abafundi bakamatikuletsheni ukuthi ke njengamanje akusekho ukubuyela emumva basangakwenza kwenzeke kulokho abahlulekile ukwenza ngaphambilini. Into ebalekile ukuthi ke awufuneke bekwenza manje ukuthi beye kuphenika. Siyazi abantwana bethu bavele bephenike. Into engiyeke ngiyiveze ngasonke isikhathi ukuthi umuntu mayephenika kuvele kulahleke ngisho lokho asengathi uyaku-understand. So kubalekile ukuthi umuntu angapheniki mayezobhala ngoba into ebalekile ngokuphenika ukuthi noma ungaphenika kodwa ngeke ukuthola ama-answers noma ngeke uphasise ukuthi uphenikile. So akusasiza ukuphenika manje. Mhlawumbe umuntu aqala kuveza ukuthi umuntu usengaphasa ngisho kumanje ngoba ukhasi wonke lo muntu abawenza term 1 term 2 term 3 u25% especially ka grade 12 ngithi nje 10 11 12. So ke bese ukuthi exam iyodwa yona i75% okusho ukuthi umntwana usengaphasa ngoba njengoba sikhuluma nje uyobhalela u75%. So ayikho ngempela into umuntu angamenza panic ngoba ngisho 2 no 0 ngapha betholo 000 kodwa uno 75 asayobhalela manje. So ke umntwana usengakwenza akwenzeke. Usibiya uthi ke ezinye zezinto ezibalekile ezingabalekelela masibebhala izivivinyo zabo ukuthi ke bafundisise imithetho baqaphele isikhathi baphinde befundisise imibuzo baqinisekise ukuthi baphendula lokho abakwaziyo bagcine ngalokho abakubona kunzima. Okokuqala shintsha indlela obuyenza ngayo ngoba ukuthi bengakusebenzeli. Let's say ukuthi mawufunda ubufunda in groups ngenza isibonelo kusho ukuthi manje ufunda in groups bese uphinda ubuya ke manje ufunda usuwedwa usuyibona ukuthi uyakwazi ukubhala usuwedwa ngoba into enzakalayo uya understand eclassini teacher mayifundisa u-understand manifunda as a group inkinga masuwedwa usubhala futhi ephepheni. So yilokho engishoyo ukuthi ashintshe indlela umuntu abefunda ngayo kodwa mawuba ukuthi umuntu bemsebenzela leyo ndlela akakwazi ukuthi aqhubeke nayo ukuze uzokwazi ukuthi aqhubeke na improvement. Masufunda manje usufunda iphepha lonke matric mawuba ukuthi uthatha iphepha uya download iphepha uliphendule lonke from question 1 up to the last question and vele usikale nesikhathi ngoba isikhathi sethu 3 hours nabantwana akuthola ukuthi umuntu uzothi bengizophasa noma belibhaleka inkinga ngiqedanga. So kubalekile ukuthi noma ufunda uwedwa set isikhathi so3 hours bese uyabhala. Awukwazi kuphela u2 minutes ucabange isibalo noma any question oyibhala ngasesimath kuphela. Mawuphela isikhathi eside ingekho into efika engqondweni kusho ukuthi dlulela kwenye question ushiya space. And into emnandi ngokubhala ukuthi uyakwazi ukushiya hayi nokuthi ushiya isikhala uyakwazi ukweqa iquestion uqala noma ngabe yipi question oyi-understandayo kusho ukuthi mawunikezwa lesikhathi sokuqala su20 minutes
sokuthi ubuke iphepha uyathikha ukuthi mina ngizoqala ngale question ngize ngale question ngishiya iquestion enzima ukuze isikhathi sethi singishaya simshaya umuntu esenza iquestion enzima. uSibiya usesize abantwana abaningi baphase izifundo zabo ngamalengiso ezinye zezinhlelo abanazo ama cross nights kanye nama camp uthi ke abafundi kanye nabazali bangababukeli phansi njengoba ke elusizo olukhulu ekuphaseni kwabantwana. Ama programs akhona ngiye ngithi kothisha ke maba uthi uhlala nomntwana lokho ethola level 2 from term 1 to term 2 biza abanye othisha networker mayikhona indlela njengathi nje sinama extra classes join isingane ama extra classes aziye kuma cross night akhona ama cross night futhi nje into emnandi accessiye kuphela eWTS noma iKWV yenza ama classes mawungena nje wonke umuntu wenza iclass so ke kubalekile ukuza omunye uthisha and into engeke ngisho umntwana umuzwa kalula uthisha omusha ngoba kuso ezopheka kakhulu attention kuyena. Okwezokuxhumana kwa-GCIS uKhanyiso Seyisi uthi ke ngenxa ukuthi umphakathi awukhathalele ukuhambela izikhungo zikahulumeni okanye imihlangano esuke ibizwe uhulumeni babambeke umkhankaso obizwa nge-Rank Activation eHibhekane ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ekhuluma ke neze kulezi ndaba uSeyisi uthi ke kulo mkhankaso besuke bezonikezela ngolwazi emphakathini ngokutholakala kwesizwe zikahulumeni ezifana nomnyango wezasekhaya ezempilo nokunye. Okwezokuxhumana kwa-GCIS kwisifunda ugu uthi njengoba umphakathi ungakukhuthalela ukuhambela izikhungo zikahulumeni okanye imihlangano esuke ibizwe uhulumeni yokuthekela ulwazi ngezinsiza abazihlinzekayo babone kungcono ukuletha emphakathini ngokomkhankaso we-Rank Activation ebibanjwe eHibhekane ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. I-Rank Activation sihlanganise izingolweni neHibhekane abantu abakwazi ukuthi ba-attende ama-events ka-government so sifuna ubathatha nje bezihambela nje randomly so that sikwazi ukuthi i-message ka-government ifinyelele kumuntu wonke. Asikhulume nabo bese ama-taxi rank bekwindawo lezi aba-comfortable kuzona instead ukuthi sibabizele kuma-halls ngoba abaye emahholo omphakathi abantu. Iqhuba uthi ukuqhuba lo mkhankaso wokuletha ulwazi ngezinsiza ezihlinzekwa uhulumeni behambisana neminyango kahulumeni ehlukene efana nowazasekhaya, ezempilo neminye. Kukhona u-Government Communications umnyango lo wethu then sinawo Department of Transport ukhona u-South Coast Tourism sinawo nama-social partners of Vodacom ukhona ugu Youth Radio because bayasiza nabo ukuthi basabalalise ulwazi sibahambela emateksini singena nasoma shopping center because le ndawo activation ingase shopping center nakuma taxi rank so sihambela nje abantu sivule newindi sixoxe nabo sibanikeze information about ugovernment. Uthi baphinde bakhuthaze ezokuphepha emgaqweni njengoba kuyinyanga yezokuthutha. Ziwu-3 izinto ezenza ama-accidents uphuzo oludakayo kube si-speed ukushayela abantu bashayela nge-speed and then kube ufatigue lento yokukhathala so i-message nje kusayileyo okwesibili ukuthi ugovernment uhlanganisele le program ne-30 years of i-democracy ukuthi kade sathola i-democracy so yilawo ma-message la esiwahambisayo emphakathini kodwa kakhulukazi lezi zinto ziwu-3 ebengizibalulile ukuthi abantu abayeke ushayela nge-speed bayeke ukuphuza badrive bephuzile nale ukuthi umuntu mayezizwa ungathi ukhathele akaphumule amise imoto eceleni athulala nje kancane so that angenza ama-accident. Uveza ukuthi bazoqhubeka nalomkhankaso wokuthekela ngolwazi nakwezinye izindawo. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZNTV ngiseHibhekane. Enjabulo ke umphakathi wasemgungundlovu uhlomula ngesikhungo sezobuchwepheshe. Lesi sikhungo sinochungechunge lwamakhompyutha kanye nokunye kokuxhumana. Iphinekele meya yasemsunduzi uXolisi Mkhize uthi ke kufezeke isifiso sakhe ngoba kade kwasa efisa into kanjeni emphakathini wangakubo. Uthi ke wabona isimo sabanzima kanjani ngesikhathi sobhubhane lo-COVID-19 abantu ke bethembele kakhulu kwezokuxhumana kepha ngakubo kunzima kuntuleka kwesitsiza. Sivule ngokusemthethweni isikhungo sezobuchwepheshe
i-Landscape Innovation Center ezolekelela umphakathi ongumsunguli waso nophinda beyiphindle meya kumasipala umsunduzi uMxolisi Mkhize uthi lesikhungo ngesomphakathi lapho sizokunikezela lesikhungo lesi esisiqambe ukuthi i-Landscape Innovation Center okuyindawo enama computers azokwazi ukuthi inikezelwe emphakathini walapha endaweni yase-Landscape. Namuhla sizokuchazela umphakathi ukuthi le facility eyabo akuyona eyethu konke kulapha kungokwabo. Ekseni sizovula ngo9 o'clock bese kuthi kuswa ku9 kuya ku2 o'clock sizovulela wonke umphakathi lapho abafisa ukwa-applyela umsebenzi besebenzisa i-internet beze besebenzisa lama computers akhona lapha. Lama computers are connected to internet, akekho umuntu ozowakhokhela ama services uma engena lapha. Abafuna ukwakha ama CVs, abafuna uku-update yonke into bazokwazi ukuyenza bese kuthi kuswela ngo2:30 kuya ku6 ntambama sizovulela ingane zesikole ukuthi sizokwenza ama homework, zigugulishe umsebenzi, zi-research about their school work. Mkhize uthi abafundi bazosizakala kakhulu ikakhulukazi abebanga leshumi. Siphinde sabe sesiprograma ama past exam papers kusukela ngonyaka ka2020 kuya kunyaka ka odlule. Lama past exam papers kusuka ku grade 10 kuya ku grade 12 akhona lapha ingane zizokwazi ukuthi ziwa access ziphinde futhi ziconnecte na ku YouTube ngoba ubona lapha kune screen siyakwazi ukuthi siconnecte ku YouTube. Ingane uma zifike mhlawumbe zifuna ukwenza past exam paper ye mathematics zizokwazi ukuthi zingene zidile nayo already ikhona and someone uzobekwazi ukuthi abafundisa ikhona zikwazi ukuthi ziphumelele. Inhloso nqangi yokuthi ingane zakithi zithuthukeliswe kwezemfundo nokuthi zisondelane netechnology zingabi disadvantage like thina saqala ukusebenzisa icomputer masifika etertiary. Kanti ukuntuleka kwengqalasizinda ngesikhathi sobhubhane le-COVID-19 kwaba nomthelela omkhulu kuMkhize. Ngafika ngahlala lapha kwi-COVID kuvaliwe kwathiwa kungaphunywa ngafike ngazibone zangasekhaya ingane ezintanta la zingenzi lutho. Ngase ngibake nentshisekelo ukuthi kuyokumele ngenze into ezokwazi ukuthatha lezi ingane lezi izinike that exposure mhlambe indawo yangakithi esingakwazi ukuzinika yona nabazali bayo ngoba imajority abantu abakhona la ngikhoyile khona bathatha entweni abakwazi ukuba neaccess yokufaka iWi-Fi emakhaya asinayo even ifiber lapha endaweni yakithi hence kuba difficult nokuthi izingane zibe neaccess towards i-network but lokho ke kukodwa ke ngizamile ukuthi ngingqongqoze la ngangqongqoza khona ukuthi ngicine i-network ikhona njengoba ngingasho ukuthi nje sine full coverage and the speed is sufficient. Siyakwazi ukuthi arunile ama computer without ukuthi abufferishe. That tells us ukuthi speed esinaso ngaphakathi kwale facility si 100%. Ezindabeni za1KZNTV ku Ayanda Dube se-Landscape eMgungundlovu. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV sikukhumbuza bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje. Ingase ke ibhekane nesiphakamiso sokungabethembu ubuholibayi Eyakwadukuza sigubheke iminyaka engama-30 isikole sasungulwa kanti ke inhlangano yabafundisi ukhulekele ukubhala okuphephile kwezivivinyo sikamadikletsheni. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.57 maqhathiswa ne-dollar lasemelika libe u-19.14 maqhathiswa ne-euro libe u-22.87 maqhathiswa nopondo waseBrithani igolide lona $2,675.98 ounce wona ngahluzo wona u-$74.25 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Ibafana ke idinga amaphuzu amabili ukuze ikwazi ukuzibeka ke endaweni kumqhudelwano weAFCON 2025 ozobanjelwa eMorocco ngonyaka ozayo. Lokhu kuza emva kokuba leli qembu lihlulekile ukuqoqa amaphuzu agcwele ngenkathi libhekene neCongo lidlala ngokulingana ngo-1-1 ekuhambeni. Ibafana ke isalelwe ukudlala neUganda ekuhambeni kanye neSouth Sudan. Nasike isimo sezulu esingalendeleka.
Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.